Fanele uhambe uyoshada nenye inkosana. Unyoka wafa ngashiya ngalutho la ekhaya. Ngisobala ukuthi awungifuni. Angikufuni yakubona. Mama ungakhulumi kanjalo. Uzwe lakho siyafana nengane yakho. Wena manje usele ngeke usungena indaba zabantu. Ngibona umuntu wakho uzweni nomile kuhle bethalisana amabhayibheli emfuleni. Yebo. Hayi bukahle nini? Ngiyake namanje uzongichazela kahle. Ngabe usephelele uthando? Nomnqono ungitshela. Hawu, kade yakwazi ukudoba. Hawu, ngiyakwazi ukudoba. Futhi ufuna mina emfuleni. Mina umuntu obengithanda ngoqiniso. uNkulunkulu wamthatha. Hayi bhuti, ungakhulumi kanjalo. Ngiyakuthanda nje mina futhi nawe ukwazi lokho. Phela ukuthi. Yebo baba. Yenzani la ndodakazi? Hayi bozwela kwenze njani? Zweli. Hawu, sami njani? Hawu ngichazele wezweni. Kahle kahle ngizokhuluma kuze kube nini lento yakho nomelo kuhle. Hayi lento yakhe angicathu ngawusuke futhi endleleni ngihamba. Yebo. Indaba manje ma. Hayi ma ngathi yokusixoxela sesifuna ukuhamba thina sikhathele nyawo zafutha.